Uyalazi iphoyisa elifikayo emsebenzini. Ngisho iphoyisa elungu-constable elisanda ukubuya ecollege. Linenkani, alifuni kuboniswa, lisebenza ngokubhalwe phansi futhi alifuni ukulalela muntu. Bese kukhulume lona lifuna into yenzeke ngaleyo ndlela. Ngisho uma kwenzekile emphakathini umfana washaya intombi yale ehlala nayo, le ntombazane iphume ngalobo busuku iyovula icala ukuthi hayi nangu ubaba wasibani songishaye ngempama. Hayi kusuka iveni hamba yombopha, nakhona nakafika ngoba lento akayijwayeli yokubopha, ufuna ukuthi lo muntu ngathi angamhlupha amphushe ukuthi azomshaya. Athi yendoda sizokubopha, ngisho wena ujwayele kushaya abafazi. Ya usho uma unenkinga noma ungafuni ukungena evenini ngizokulekelela mina ukuthi ungene phakathi evenini sihambe nawe. Angisho wena ushaya abafazi. Hayi uzawungena ubhuti wabantu ngemumva evenini. Hayi bayombopha kuthathwe lezo statement bamcharge. Kuphele emalanga indaba ifike ekhabo ntombazane. Hayi bakhabo umfana bawaye intombazaneni kuthiwa hayi intombazane siya understand ukuthi isoka lakho likushayile. I-wrong lento ayenzile futhi asimvuni umntanethu. Kodwa besicabanga ukuthi mhlawumbe sikunike nayo imali ekadokotela sikuthengele nayo yonke imithi ongayidinga. Asisho kabi kodwa phelani nomntwana nalomuntu futhi lo muntu ombophisile uyasebenza. Bekungaba njani niyokhulumisana njengoba le maseyileni nibone ukuthi lento niyisolva njani, ngoba impilo yakhe izoba nzima ukuthi ukhulise lo mntwana wedwa. Phinde futhi naye aboshwe abe ne-criminal record, angasakhoni kubuya athole omunye umsebenzi. Hayi intombazane vele igibele iye emaseyileni afike akhulume nobaba omntwana kuthiwa hayi lento ongenze yona, hayi bakhulumisane baphume ngelilodwa ukuthi no uzocisha icala. Hayi akafika kubashushisi bathi bashushisi no cale uthola i-protection order ukuthi angaphinda akubeka isandla, hamba ye-family court uthola i-protection order. Hayi uzawukwenza njalo vele usesi athola i-protection order bese uye emaphoyiseni. Akafika emaphoyiseni athi hayi ngizocisha icala. Hayi iphoyisa Elisha ngeke liyivume leyo nto. Lizawuvele lithi uyangibuka kahle wena ntombazane, mina ngipholisha amabhoots ami ekuseni ngi-iron uniform ukuthi ngizodlalwa ngini la mphakathini. Leqala leli lizochubeka, lo mfana lokushayile lo esoka lakho ngifuna lifele ejele kulento eliyenzile. Athi hayi kodwa sengimxolele. Athi ya umxolele wena kodwa mina phoyisa lomthetho ngithi u-wrong and angimxoleli. Athi hawu kodwa phela laba ngitshelile nale khotho bathi ilungelo lami ukucisha icala. Athi ya labo bantu okhulume nabo bona bangalicisha icala, mina ngithi lecala lizawuchubeka. Hayi uzamncenga untombazana athi hayi sengibuya nase-family court ngithola i-protection order ethi angaphinda ngibeke isandla. Akangibeka isandla kuyosetshenziswa i-warrant of arrest ukuthi bambophe. Athi hayi ungahamba wonke emakhotha la South Africa uthole noma yiliphi iphepha kuze icala engizolicisha. IPhoyisa Elisha lelo. Hayi bazambizela eceleni abadala abo-warrant officer nabo-captain bathi hayi bo unalo lo muntu ilungelo lokufaka i-withdrawal statement ukuthi icala livalwe. Kahle bo yehlisa umoya bese bakhulumisena kunankinga. Athi hayi anginodlalwa ngini, nina umphakathi uhlale udlala ngani unidonsela lena kuvulwe amacala acishwe, mina ngithi ngeke lecala ngilicishe. IPhoyisa Elisha lelo. IPhoyisa Elisha noma kuyokwenziwa i-roadblock, ma-station commander akhipha ilist yabantu abayoya kuleyo roadblock bathi hey nawe ungomunye wabahambayo. Manifika lapha i-mandate i-1 ukuthola abantu abaphethe ama-drugs nokuthola abantu abashayelayo badakiwe. Yiloko eniyokwenza lapho ukusesha ama-drugs ne-drink and driving. Hayi uzawuvuma kahle. Hayi ngelanga le-roadblock uyobe alindele vele ukubopha, uyobe sekagcoke ne-bulletproof ayikhombe eceleni imoto. Makafika kuwe wena kuvimbile
uzomuva athi awungivulele ebhutsini. Hayi uthi ungavula ebhutsini athi vula ikhopiyoni, anginosolo nginqekana nawe. Uyothi hawu bhuti angilwe futhi angali kuvula le ndawo othi ngiyivula, athi vula uyasibambelela ziningi imoto ezidlulayo singayibambi. Kube sengibambe ngakhe ngiphikisana nawe. IPhoyisa Elisha lelo. Liza ngemumva ebhutsini, liphenye alibiseli nakahle ngabe bobeka ikhwama seziyovimba ukuthi ungaboni kahle so driver. Angeke usabona i-back view ukuthi hawu kwenzakalani ngemuva ngoba phela ikhwama yena soyibhekisele nalena. Aye kukhabiyoni athulule into ezikhabiyoni ayiphonse phansi lapha ku-passenger seat. Athi ake ngibone nala ngemuva mhlawumbe uyibekele emaphepha akho uzawafunda nawo. Umangale ukuthi kahle le phoyisa lifunani. Kodwa utsheliwe police station ukuthi afune ama-drugs, afune abantu abadakiwe. Hayi uzawufunda amaphepha akho abeke backseat, anike ikhanda alibeke phansi lelo phepha. Athi yini ube namehla bovu? Sotshela umshayeli wena unamehla bovu, wena ngathi bobuxuvu utshwala. Hayi umntana abantu uzathi hayi bo izolo ngike ngaphuza eyodwa, athi yangishilo ngathi wena udakiwe. Ma colleagues ami athi hayi anga exaggerate. Awuthi ngiyolanda ibreathalyzer, uzawulanda ibreathalyzer akufuthise. Hayi ubathe uyafutha ayifiki lapha ku limit. Lento imqasule lento ukuthi wena awudluli limit kulento akufuthisa yona ialcohol yakho ilow. Uzamuzwa athi hamba uyohlala usinda, kodwa ngiyakubona mina udakiwe. Uzathi ubuka lezi zinto ayihlaphazile la motweni umtshela ukuthi kodwa buka bhuti lento lena oyenzayo ayikho right, athi ungaphikisani nami. Hayi uthi hayi yazi wena solulwa nami njengoba ungimisile, athi yazi bhuti ngizokubopha mina. Uzathi umbuza mhlawumbe ukuthi awu i-calibration certificate yalo mshini engiceda ukufuthiswa ngawo ikhona na i-right. Umuvathi ngizakubopha ngoba wazi kakhulu, ngizakubopha ngoba ngathi wenza kakhulu, ungeke wena ungifundise umthetho mina ngiyiphoyisa. Hayi uzawubuyela ushaya imoto yakho uhambe. IPhoyisa Elisha lithunywa baphathi estation. Kuthiwe anike nje niyohlola ukuthi ubaba uyibani wethaveni sovalile na ngesikhathi esivumelekile kule ndawo, implementing ma bylaws. Hayi IPhoyisa Elisha ke lizawuphuma, alikhohle bulletproof. Thatha isibhamisalo sifake indlavu ngathi kuyoliwa kanti kuyocheckwa ithaveni ukuthi ivale ngesikhathi na. Hayi uzathi makafika lapha ngabe driver yena soshayisa iring egateini kulelo thaveni. Nakangena ukhweshisa wonke umuntu, uthembisa abantu abazophuza, ubathembisa ukuthi uzabashaya ngempama yena uyiphoyisa. Uzawuthola ke umphathi wethaveni alekelelwa abantu abamsebenzelayo ukukhipha abantu vele isikhathi sokuvala sesishayile. Hayi bakhipha abantu music sebawukhalisela phasi. Hayi sebamile futhi nokuthengisa iphuzo ezidakayo. Hayi uzawucela loyo mphathi wethaveni, no awuvule la ngene. Hayi umphathi wethaveni athi hayi ngizakuvulela kunankinga, angene ngale kwe-counter. Nakangena uya straight emthangaleni ogace i-trading license. Uzawufika kule trading license ayihlwithe lapha emthangaleni ayifake phansi kwekhwapha. Athi udelela kabi wena baba uyibani. Udelela kabi futhi bahlale bakuyeka la ndaweni ushaye umsindo ubusuku bonke ungahlonipha ama-bylaws endawo. Namuhla le license lakho lokuthengisa utshwala uyaligcina. Uzalilanda epolice station soyobhadala ifine. Yabona lento oyenze namuhla uqabanga ukuthi ngilaba bakujwayele. Hayi iphoyisa elidala lizawusondela kuye ukuthi awukahle bo phela labantu vele bese bavele bavala umusic bawushayela phansi futhi kungekho umuntu othengisayo lapha ku counter buyisela le trading license emthangaleni. Athi hayi nina bajwayele ukudlala ngani, mina ngifundisiwe umthetho wasecollege ngiyawazi. Lento eyenziwa ngulo muntu lo irongabi angeke mina ngiyivume. Nina ungabe nijwayele kusebenza ngeindlela zene engabhalwanga phansi, angeke mina ngikuvume lokho.